Asiphinde sibingelele kuba bukeli be Transformation Live. Siyacela ukuthi niqhubeke ni share ni post noma ni react ni subscribe niphinde nimeme abanye futhi ukuthi be subscribe. Ngifuna ukukhuluma ngodaba engikalibhala futhi ekhasini lethi emsebenzisto. Yabona ke iyodwa inhloso yokushare indaba ezifana nalezi. Ngike ngibone uma sibhala udaba nje uthola ukuthi lolu daba lukhuluma noma lu involve umuntu wesifazane owaqoma indoda or li involve umuntu wesifazane owaqoma indoda eyayimshele ngalolo suku noma lu involve umuntu wesifazane obehayikhile ngoba into eziningi ezenzekayo noma ezehlela abantu besifazane eyithanda ubanzinyana zibehlela kulento yemjolo nokuhayikha okuyinto ke nganza kwethi singeke sikwazi ukuyibalekela nje singeke sikwazi ukuyibalekela. Ngizwa abanye mabe comment uthola ukuthi omunye uthi ungelona ngicala nokho ngoba umuntu phela is entitled to commenta in ngendlela yena ka understand ngayisimo. Ngike ngizwe uthola ukuthi omunye umuntu uzothi kodwa bayahayikha kubanjani abantu besifazane or umuntu ethi kodwa nana niphathi kahle ukhona umuntu ongashelwa ngosuku aqome ngosuku kade ebonwa indoda namhlanje. Iyenzeka leyo nto nawe futhi usukusho njalo uma ingakufica kahle nje khonini leso simo singakwenza. Kukhona insizwa nje ethi mayiqhamukile yakubingelela umuntu wesifazane yakushela uvela uhluleke ungayiqomi. So it's not it's akulona iphutha futhi akusikho uxega angikholwa mina ukuthi uxega wesimilo kusuke kweqondene nje ngikholwa ukuthi kusuke kuqondene izinto kusuke kufanele iqondane vele bese kuba khona ke vele phela abaxegolaza imilo and so on. Kodwa izimo inganza kwethu imvamisa asiyimemi izimo ezisehlelayo asiyimemi. Yabo nje ngelinye ilanga ngangisuka ngapha empangeni ngiya kwaNongoma ngangihayikha ngicabanga ukuthi ngafika kwaNongoma ngoba ngasuka late ngafika kwaNongoma kwakungabo 8 kuyoshaya 9 lapha na ke kwaNongoma bayazi abakwaNongoma abangakhona. Uma usedolobheni kwaNongoma uzohayikha imoto eziyolundi melimoto ezibhekale uma lapha ngase spa ezansi ngaseNongoma Inn eduze nje kwase spa phakathi nespa neNongoma Inn ila uma khona kwi exit yedolobha. So ngake ngathi ngifika la ngabo 8 cishe kuyoshaya 9 ngathi ngifika nje ngizoma ngoba vele mina ezami imoto eziya ekhaya ngithatha zona isuke ezobheka koLundi isuke ezobheka le kovuni. Ngathi mangifika lapho cishe kuba isikhashana nje kwehla omunye usisi ntombazane nje ngoba yayingaphansi kwami yehla kwelinye iveni lapha ngaphesheya yayisi ngicabanga ukuthi kwakuJanuary last year ngoba kwakuyisikhathi la amaNazaretha akhona ayilungiselela uhambo imoto eziningi nje zaziya uhambweni lwamaNazaretha oluba ngoJanuary last year. So uma ngimile kwehla intombazane kuleli aveni izoma la engimkhona ebese iyabuza but nawe uyahayikha ngithi yebo ngiyahayikha ngiyalaivuna bese ngiyibuza ukuthi yona iyapi ithi eThekwini isuka kwaNongoma ngo8 kuyoshaya 9.
uma ngibuza ukuthi hawu uye eThekwini ngalesikhathi ithi yebo ngiye eThekwini kuyangiphoqa ukuthi ngiye eThekwini but yagcina engangitshenanga ukuthi yini ngacabanga ukuthi mhlawumbe kusho ukuthi ibizwa kwi-interview or something ngoba ngathi bangiyibuza ngithi ubizwa kwi-interview athi hayi ngicela nje ungachazi kodwa kunesibe sengiphoqa ukuthi ngiye eThekwini manje ngithi mina manje ubani lokushiya lapha ngeveni usuka kuphi ithi suka oSuthu uma usuka endaweni yasoSuthu indawo yasoSuthu kwaNongoma mawusuka oSuthu uya kwaNongoma udlula endaweni ekuthiwa iseNyugoli mawukuleyo ndawo yaseNyugoli kuseduze akukho kude kushuthi icishe ibe phakathi nendawo phakathi noLundi noNongoma so umuntu osuke eThekwini engasala eNyugoli mayisuka oSuthu bese ihayikhile imoto eyibhekele ngakoLundi so mangimbuza lo sisi ukuthi hawu pho awusalanga ngani lapha eNyugoli uhayikhe ubhekele wathi hayi umalume lo kade ngibeka lapha ngeveni uthenge akakwazi ukungibeka la kusokhalweni vele ke kusokhalweni sekusebusuku kungcono ngizohayikha la noma wagcina ngitshela ngesizathu lo yasisi kodwa washo ukuthi khona into ephoqa ukuthi ngibe seThekwini manje ukuze kusekuseni nje ngiseThekwini ezinye izimo ziyaphoqa khona umuntu oyayibizwe i-interview omunye ephoqwe isimo nje esithile of course abanye bayaphoqwa i-relationship uthola ukuthi kunethuba ekade lingaveli mhlambe for the past 2 years bese livela sekufanele ahayikhe lo muntu aphuthume ngabe uphuthuma indoda ngabe uphuthuma intombi ngeke sikufihle lokho so lento yokuhayikha akulula ukuthi ungayiqeda akulula futhi ukuthi ungavimba imphumela eyenziwa akulula kodwa into mina engicabanga ukuthi kufanele sikhulume ukuwonisha abenzi bokubi laba basuke behayikwa ngumngozi abangayifaka kubona ngokuhayikha umuntu kanti une-agenda ethile ngicabanga ukuthi lokho kungenziwa ukutshenwa ukuthi laba abantu betsheneke laba banezimoto abahamba ngezimoto okuyibona abahayikhwayo laba abasuke bene-agenda ethile ngomuntu njengoba ngeke ngikhulume ngejele nje ukuthi akulula ukuthi ubugebengu buphele la eSouth Africa ngoba ngenxa ukuthi ubugebengu bubangwa indlala so mungaqeda indlala vele ubugebengu ngeke kuphele kodwa into esingayenza the least we can do ukukhuluma nazi igebengu ngomphumela wobugebengu bazo ngike ngabhala olunye udaba lwentokazi yakwaButhelezi lapha kwaceza yangibhalela nje yagcina singishayela ingichazela udaba lwawo ubuhlungu lentokazi lolu daba lwenzeka kwakuyisonto ngomhla ka18 October 2020 mhla ka18 October ngo2020 kwakuyisonto lentokazi isencane eminyaka u22 ngoba yayingenayo ingane ngifuna uzwe isiphetho sayo le ndaba ngifuna uzwe isiphetho sayo lentokazi yakwaButhelezi kwaceza yayisuka empangeni isuka eNgwelezane isuka esokeni layo uyezwa isuka esokeni layo ejola nalo kodwa kushuthi sekuyisoka nje laziwayo ekhaya lezi ndaba ngifuna ukuthi uyilalele kahle asixoxe nje ngoba sithanda ukukhuluma indaba zabantu no we are warning you ukuthi kwesinye isikhathi ukuthembela esitheni kanti sona sizokubulala kwesinye isikhathi kuyenze uthembele ithemba lakho ulithathe ulubeke esitheni kanti sona sizokubulala ekugcineni so singinikeza uma sixoxela lezi ndaba sekunikeza iclue noma isign noma ama signs ukuthi isithu yini ongayibona ungasibona ngani eli ithi lentombazane yayisuka
kwakuyisonto isuka engweleza esokeni layo kushuthi yasuka nje cishele kwaku late nyana around 1-2 ngenxa ukuthi isoka kwakufanele livuke liyokhipha imali nani libuye linikeze imali yokuthi igibele so yagcina isisuke late ngaleso sizathu kwase kuphoqa ukuthi hike ukuhike ke kwesinye isikhathi kuye kukwenza ukuthi usheshe ufike la uyakhona ikakhulukazi nje mawusuke umuntu owazi ukuthi mangisuka la ngiya endaweni ethile njoba ngisuka ngelesi sikhathi nje ngizofika ngalesi sikhathi kodwa mangisazoya erank njoba erank isikhathi esiningi abantu bayagqoza abanye ke bahlala endaweni uthola ukuthi irank icezile ukunalaka yakhona so the easiest way ukuthi avela asiphuma endlini a hike so nalosi siwa hike kwase ukuthi u5 wamshayela esekwahlabisa elokho ehamba hike waye kwahlabisa lapha ama kwahlabisa ezitolo noma edolobheni la khona mawuphuma ngathi ubheke uhamba ngolayini kwaNongoma khona iringe lapha ya iseke namgwaqo obheke enhlwathi nanku obheke kwaNongoma so kunendawo nje ijwayele kuma abantu lapha ya ku stop sign abasuke behike bekwaNongoma u5 leyo ntombazane u5 yamshayela lapho lo sisi omncane wakwaceza uyakwaceza nje besuka empangeni so kufanele aphume ngedolobha laNongoma ngoba indlela ayikho kahle transport kule ndlela esuka empangeni nqamle konjomelwane liqhabukele olundi uthi lo sisi wathemile this is very painful lo sisi wathemile elinde imoto wayesejoinwa nje ngenye intombazane naye yayiya kwaNongoma kodwa yona ayizosala la ku Buxton uyazi ke maye umile uhike makufika umuntu uyayumbuza uyakuphi mina ngikuthini wenzela ukuthi nisale sekeni thola into ezonisala niyakhona ngandawoni so ngesikhathi bemile bengabesifazane bobabili ngabo 5 bemisa imoto bese kuqhamuka nje imoto encane egrey ifike le moto idriver nje omunye ubhuti uhamba nomuntu wesifazane okwakubonakala sengazi ukuthi intombi yakhe lo bhuti besema esevela ngewindi ubuza osilaba ukuthi awusanibona amakhosazana niyakuphi bathi ke siya kwaNongoma lo owaceza uthi hayi ngiyakwaNongoma uthi ngiyakwaceza mina kodwa ngifuna nje eziya kwaNongoma nalo ozosala eBuxton uyasho uthi hayi mina ngizosala eBuxton isithi ke lensizwa hayi nami ngiyakhona kwaNongoma kodwa ngisakhona la ngisazoqala khona la ngaphesheya komgovuzo la ngaphesheya nje mawubhenga waqunwana ithi hayi khona la ngisazoqala khona ayi labo sisibebonda hayi ngenxa ukuthi kuyahlwa uma ubhuti kukhona la sazoqala khona mhlawumbe basazoyithola imoto ezovela iqonde straight kwaNongoma bese edlula lo bhuti uhamba nentombi edlule ehambe kusale kuqhamuka imoto iphinde ime futhi babuza bayapi bese bethi bechaza ukuthi echaze lo sisi ukuthi no ngiya kwaNongoma lo waseBuxton athi no ngiya eBuxton ibathathe le moto ithi ngizophela engebeza esikoleni engebeza kulapha kwaqunwana uthi lo sisi omncane wakwabuthelezi bengene kule moto ibathathe bashiye engebeza ngasesikoleni yona leyo moto iyangena esikoleni le moto eyiAvanza leya ebabehamba ababehayikhile bese bema ke la engebeza sebelinde imoto ezobathatha iyobabeya kwaNongoma bese kuqhamuka le imoto yalobhuti lo obedlule bele kwahlabisa eringini lothe ngabe uyabathatha inkingo sazodlula kwenye indawo mayifika lo bhuti afike eme lo bhuti
ebese ethi awusisinisela sengiya kwaNongoma ke manje ningangena bengene bolabosisi kusho ukuthi kungena lo akaceza lo mncane lo suka empangeni engwelezane lo na 22 years na losses lo ngathi ukhulile ozosala eBuxton abathathe lo bhuti izulu laseliqala ukuna lapho ngoba lalikade libalele kakhulu emini laselishintsha ntambama so babheke nje le kwaNongoma seliyana izulu bahambe maye befika eBuxton asale losiso seBuxton ebese eqhubeka lo bhuti sekuyilo bhuti manje nalengane eyakwaceza behambe abaxoxi la emotweni uyazi nawe ukuthi mawuhayikhile kuyaye kube khona nje leso sikhathi sokuthi nithule ningakhulumi uma engekho uzoqala iconversation behambe bathe uma sebezofika noNgoma seliyana ke ngempela izulu uma befika maqonda nepolice station noma baje bengala ku White City uthi lo bhuti kuLentokazi mawufika lapha kwaNongoma uzohamba ngani usuya kwaceza ngoba kwasekuntambama sekula kuyoshawa 7 uzohamba ngani uyakwaceza ngoba angikholwa ukuthi imoto eziyakwaceza ikhona sekumnyama futhi ithi Lentokazi ayi ngizobona kodwa ngizobona nje mase ngikhona afike lo bhuti maqonda nepolice station ku stop police station kwaNongoma afike astopishe la ame ebese ekhuluma nalentombazane ethi ngiyacabanga ukuthi kwaNongoma uzofike uhayike ini kanjani ithi intombazana hayi ngizonami ngilala egarage ngizobona bese lo bhuti ayino ngeke akwazi ukuthi ungalala egarage ababuzene njalo nesibongo ababuzene lutho bese lo bhuti ehla la ethi kule ntombazana uyabuya ehle engene lesi sigwaqana lesi singene enkantolo yakwaNongoma angena sithele intombazana esale emotweni kube isikhashana abuye segqoka ijacket yamaphoyisa lo bhuti ijacket nje ligqokwa amaphoyisa esephethe nesibhamu ithi Lentokazi afika ngene ubhuti ayishaya imoto sebebheke edrobheni mabefika lapha befike beyoma espa lapha ngaseNongoma Inn befike beme lapho ebese beqala ke behayikha imoto ezothatha lo sisi ziyombeka waceza vele njoba sekuyilesi sikhathi akuselula ukuthi kube nemoto esuka kwaNongoma ifike ezongena kwaceza imoto ezikhona eyidlulayo ngezodlula ifike eyibheke olundi koMelmont ezomshiya vele esigangeni lo sisi emgwaqeni obheke kwaceza ungaselula ukuthi zimshiye esigangeni ngoba sekumnyama yena umuntu wesifazane uthi ke lo sisi agcina ehlezi ke manje nephoyisa la lokubemisa imoto ayi zithi imoto ayi mina ngiyolundi or mina ngizophela evuna beyimisa imoto kuze kube kuyacaca ukuthi imoto ngempela eziya kwaceza ngeke ayithole lo sisi ebese lithi iphoyisa besithi le ndoda esiqoka ijacket yephoyisa ebesithi uyazi mina sengifuna ukuhamba ngoba kwase kunomuntu oseke wafona ngazi ukuthi umuntu wesifazane isithi ke le ndoda sengiyahamba sisi ngizocela ukuthi uwehle uqhubeke uhayike la but angazi ukuthi kanjani ngoba imoto ngeke uyithole la ayi nalo sisi uyabona ukuthi nalo sisi isimo sesimphoqa ukuthi amathemba akhe awabeke kulobhuti 1 liyana izulu 2 sekumakhaza phandle and la imoto sekuthanda ukufudumala
and mephuma lo sisi kunizulu ehayikha nje yabo. So isimo leso angithi phela wayengazi lutho yena ngalobhuti ukuthi lobhuti ucabangani. He was seeing a gentleman. So isimo sathi amathemba akhe lo sisi akawabeke kulobhuti ukuthi lobhuti can do something ngoba lo sisi uthi waze wafika la khona lobhuti ethi awulambile yini. Uthi lo sisi ngathi hayi ngilambile kodwa hayi kakhulu ngoba nesikhathi even though wayilambile kodwa isikhathi sokulamba nje uyazi ukuthi mawuse enkingeni ugcina ukulamba ungasakunaki. Uthi ke lo sisi yayisithi lensizwa nayo yayikhombisa uyabona ukuthi umuntu noma ethi ujahile kodwa engakhombisi ukuthi ujahile. Uthi ke lo sisi yayisithi lensizwa ayi asambe siye garage siyothenga nami sengilambile kusho lo bhuti nami sengilambile asambe siye garage siyothenga uphaya siyothenga uphaya. Uthi kodwa waqale wathi lo sisi lo bhuti wathi no yehla la sisi ngizohamba ngiye garage ngiyothenga uphaya ngizokuphathela nawe ngibuye wena yehla la ube uhayikhe imoto ngoba uma sihamba sobabili mhlambe imoto ezosala idlule la. Uthi lo sisi ngathi hayi no asambe nisobabili siye garage ngoba vele imoto eyidlula la imoto engayi kwaceza imoto eziyelo kulundi eyidlulayo vele ezombeka lo sisi esigangeni emgwaqeni ohluka ubheka waceza kusesigangeni lapho kusebusuku. Uthi lo sisi behambe ke beye garage befike bethenga uphana ama drinks bese beyabuya befike beme la bahamba nje sebedla khona lokhu kudla lokhu ade bekuthenga. Uma sebebuya egarage uthi lo bhuti my sister uma ngase ngikuse kwaceza unganginikani. Uthi lo sisi ukuthi dwe mayikhuluma kanjalo lo bhuti uthi bese thi lo sisi ngingakunikeza imali ngoba nginawo 400 rand nginawo 400 rand unganginikeza wona. Bese thi lo bhuti ayi angifuna imali yakho mina imali nginayo. Avela khipha imali ephaketheni lo bhuti inqwaba imali akhipha inqwaba yemali ethi buka nginayo imali mina ngifuna imali yakho. Kodwa ukhuluma ngesmile khuluma kahle nje sebe ngabantu ngathi bajwayelene sebebuya ngisho egarage ade bothenga into ophuza ukhuluma nje ngesmile. Emva kwalapho uthi lo sisi bese ngokubona ukuthi lo bhuti uthi akafune imali uthi bese ngibuka nanokuthi nansi nemali uyiphethe kushuthi lo bhuti engangihambisa yini mahala ufike nje kuyena kushuthi lo bhuti engangihambisa ngokungizwela ngoba phela nakho ngithi ngimnikeza imali uthi akayifuna imali. Uthi lo sisi ke bese eqala lo bhuti ethi uyazi ukuthi njoba lokhu ngikulindisile la angifuni ukuthi ube head angifuni ukuthi kube nabantu abazodlala ngawe ngoba ngiyakubona ukuthi umuhle njoba umuhle nje nami sengize ngakuthanda. Avela shele lo bhuti ashele nje lo sisi ke azisho lo bhuti ukuthi ubani azisho isibongo sakhe ephinde ebese nalo sisi eyichaza ukuthi hayi mina ngusibani bani wakabuthelezi kwaceza ngapha empangeni vele bese shilo ukuthi hayi ngisuka endodeni ngapha kwaceza ngapha empangeni. Ebese lo bhuti ayithathe lentokazi ayihambise kwaceza. Njoba behamba nje mawusuka Nongoma kuyaceza akukho eduzane. Bahamba bahluka emgwaqeni lo bheka olundi bangena lo obheka kwaceza bahamba baze bawongena egravel lo sisi director uthi ayingena la. So liyani izulu manje uthi lo sisi bathu mabefika sebezosondela ngakubo kwasekuqala kuba nodaka kodwa sebeseduze naseKhakubo
Ngesikhathi besendleleni eshela lo bhuti uthi nalo sisi kwenzeka wavuma ukuthi hayi uyavuma ukuthi bethandana. Uvunyiswa ukuthi vele phela insizwa le uyazi ke futhi umuntu mayinemoto ukuthi kuba lula kanjani ukushela intombi eqoma. Insizwa number 2 nemoto, number 3 usemsizile naye uzizwa nje enalokho ukuthi even though ayiqhamuke endodeni wamqoma nje wavuma naye futhi wayivumisa ukuthi phela mayesechaza lo sisi wayivunyiswa la ukuthi usazobona uma lo bhuti ngempela emthanda basazohlela indlela ukuthi bephinde bebonana ngoba lo bhuti uyona wathatha inamba lo sisi njoba besendleleni nje bebheke kwaceza. Uthi ke lo sisi mayisifika imoto bese lo bhuti ayi ngibona sekunodaka manje so nginqena ukuthi mangiqhubeka angazi ukuthi udaka luzoba njani ngaphambili. Uma ngikushiya la ekhakeni sekukude kakhulu kusekude yini ethi lo sisi ayekuseduze nakhe vele kunodaka bese lo bhuti no ngicela ukukushiya la ayabongeke lo sisi. So uma evalelisa lo bhuti ethi ebuza kulo sisi ukuthi uzosa noma lo sisi ngesikhathi ethi hayi ungangishiya khona la vele ekhaya sekuseduze bese yavalelisa lo bhuti ebese ecela ukuqabula futhi acela ukiss. Angithi vele sebeyathandana. Uthi ke lo sisi bese evuma yena uqabula ngokuthi uzoqabula nje phela angithi sebevumelene futhi ukuvuma kwakhe lesi njengoba ngeke ngasho ukuthi mayichaza ukuthi wavuma phela ngokuthi insizwa le i-right nje ayinankinga futhi usazobona phela noma imthanda ngoba imbona vulnerable noma imthanda ngoba emuhle isazokubona lokho going forward usazofika ngakubo usazofona ngoba inamba wayeseyithathile. Uthi ke lo sisi bese ngiyaqabula asondele lo bhuti aqabula bese kube ukuthi baqabulana lokho ngathi kuqinile baqabulane ebeze ezebambeke lo bhuti ayibambe lentokazi yakwaButhelezi ina 22 years incane nje kahle ngomzimba. Ubhuti unomzimba ukhulile. Uthi mabeqabulana beqabulana isikhathi eside uthi usisi lo mayesefuna ukudeda phela ngoba uqabulana akusikho okwaphaka kwase kufanele kube ngokwaphakathi futhi ukuqabulana hayi ngoba kukhona into abasebezoyenza. Uthi lo sisi bangiqabula mase ngizama ukuqhela ayangibambe lo bhuti. Uthi mangizama ukuqhela nje ukuthi phela sengiyadedeleka ngoba this is a goodbye kiss bekufanele kube kanjalo it's just a goodbye kiss. Uthi lo sisi bangiyadedeleka ngibamba ayangiqabule ayi ngiphinde ngimqabule nami bese ngenzela ukuthi ngimdedele phela ukuthi ayangibambe lo bhuti. Hayi uthi mangithi ngiyaqabula ngibambe lo bhuti angisondeza ngibamba ngithi ngqo. Uma ngithi ngiyazama manje ukuqinisa ngamandla nami ngifuna ukumdedela uthi ayangibamba ngiqhubeka ngiqabula uthi ngigcine sengidedisa ubuso ke manje haya lokho engibamba ngiqabula angibambe uthi agcine sembamba ke manje uthi ngqi uthi lo sisi ngabona hayibo lo muntu phela uyangidlwengula ke manje ufuna ukungidlwengula. Uthi ngathi ngithi wavula ngibamba wagcina wangivala umlomo manje hawu yini manje kodwa uthi wavela wagcina wamvala umlomo mayethi uzama ukuvula usisi ivalo zemoto kusho ukuthi usekhile lo bhuti mayethi uzama wavele wambamba bahlezi kuphi uhlezi kwi driver seat ubhuti usisi uhlezi kwi passenger seat le ngaphambili front seat kusho ukuthi baqabulana lapha phezulu kwegiya lile. Uthi lo sisi igcine ngempela isimbamba ke insizwa ivele imbamba imthinqi imbambe nje imthinqi ke manje imvala umlomo. Uthi azame ukulwa manje ufuna nokumemeza manje lo sisi liyani izulu basemotweni liyani izulu. Yabona ke uma kunizulu endlini lezi zasemakhaya zothayela
noma bekuthiwa umemeza kanjani, especially busemotweni evaliwe namawindi avaliwe, umuntu osendlini ngeke akuzwe, uyathanda uthande. Nakuba ke phela babe ngekho edizonqo komuzi, kodwa babe kuyi distance yokuthi ukuba kuthiwa izulu lalingani wayezomemeza usisa azwakala. Uthi lo sisi vele imbambe lensizwa imvala umlomo, igcina ke manje siyilala isihlalo, igcina isiyilala isihlalo bese imdonsela ngapha ehlalweni zangemuva. Wayigqoka isketi ke mayesho, uthi imbambe ilokhu imqabula ezama ukulwa. Uyabona lokhu ukulwa uthize ngenxa ukuthi iyondlekile phela lensizwa futhi iphethe nanesibhamu. Uthi lo sisi yagcina simbambe simkhumula iphenti, yambamba yamkhumula iphenti, yambamba kabuhlungu. Uthi lo sisi wagcina wazwakhathala. Uyabona khona lokhu ukuthi mubanje umuntu ulwe uzogcina usuthamba, ufuna ukumbuza manje ukuthi awuyini kwezenjani. Ithi Lwentokazi wambamba lo bhuti, wayibamba wagcina wayikhumula iphenti, wayivula amathanga, wagcina wayikhumula naye, wayikhumula ibhlue, wagcina eyidlwengulile. Ithi Lwentokazi ngesikhathi sengidlwengula yagcina silele nje, yavela yalala, yabona, ngoba yalwa yaze wayitrapha nje lo bhuti ngenxa ukuthi wayondlekile. Ina 22 years ingane, ayinayo ingane, yayingenayo ingane. Uthi wagcina ke itrapha ngesikhathi seyidlwengula. Uthi yagcina ke manje le ntombazane isidedela nje ngoba yayisikhathele. Ithi yadinwa yaze yacasuka kwaze kwaphela, yacasuka kwaze kweqa, yavela yadinwa yalala nje. Wenza lo bhuti, wenza. Ithi indlela yayidinwe ngayo wenza lo bhuti wazwaqeda, vela akayisebenzisanga ikhondom, wazwaqeda. Ithi le ntombazane ngamuzwa ukuthi uyachama, uchamela mina ngingafuni. Uthi yanyanya ingekho into izayenza ngoba amandla ayisephelile. Uthi ngamuzwa wazwaqeda. Uthi ngavele ngathula nje ngoba ngangasazi ukuthi ngizokwenza njani. Wahlala isikhathi eside phezukwayo. Uthi waqeda, qeda lapho wakhumula, wanyusa ibhlukwe, wayinikeza iphenti layo. Uthi wayesevalelisa, wayesethi ayehleke. Ithi yehla Lwentokazi, yathatha isikhwama sayo, yehla, wasala wajika lo bhuti, washaya imoto wahamba. Ithi yathi mayifika Lwentokazi endlini, ngenxa ukuthi izulu emini lalikade libalele. Umuntu wesifazane ke uyamazi ukuthi ma ukushisa uyajuluka makushisa. Ngenxa ukuthi izulu ke lalikade libalele emini ke wajuluka, vele kuyamphoqa ukuthi akageze. Uthi wafike wageza esecasukile. Uthi wageza ke nayo yonke into. Uthi ekseni uma esecabanga ukuthi lo bhuti ufuna embophe, wabona ukuthi isibongo esashwe lo bhuti possibly akusona isibongo sakhe, nenamba uyena lo bhuti wathatha inamba lo sisi. Uthi ke lo bhuti before ehle lo sisi emotweni, uthi lo bhuti ngenxa ukuthi lo sisi wayesediniwe, uthi wathi lo sisi omncane kulo bhuti, wathi wena uyinto okuboshwa wena. Uthi wena uyinto okuboshwa wena. Uthi lo bhuti wathi noma ungavuka ekseni ungibophe uzongifica lapha ya epolice station kwaNongoma, noma ungayo ngibopha uLundi uzofica abangani bami. Bese shaya imoto yahamba lo bhuti, ehle lo sisi afika agezeke kubo. Uthi ekseni mayise ubuyela umqondo kahle, ucasuka ukuthi kufanele ngabe uyambopha lo bhuti, bese ekhumbula ukuthi ugezile. Nakhona ukugeza wageza enyenye ngoba uthi wayengekahlale engageza emva kwalesa sigameko. Wahamba ke lo bhuti. Uthi lo sisi kuthemba ngifuna ulalele this
painful part. This is a very painful part ezomhonta lo sisi until I believe ukuthi kuyoze adlule emhlabeni, ngoba njoba wayexoxa nje ufuna ngisishare leli udaba uzama indlela yokuhila. Uthi after inyanga wathola ukuthi ukhulelwe lo sisi. Vela ngithi ngesikhathi elala nalo bhuti wayekade esuke esokeni lakhe, so ukhuleliswe yisoka, ngizosho njalo. I mean ngeke ayikho into ezojampisa ukuthi noma akulula ukuthi akwazi ukubona ukuthi ubani ongikhulelisile. Uthi kodwa emva kwenyanga wakhulelwa, so walitshenisa ukuthi ukhulelwe. So ngesikhathi esethola ukuthi lo sisi ukhulelwe, uthi kuyena kwavele kwafika nje ukuthi what if ngimithiswe lo bhuti lo, ngoba uthi ngesikhathi emdlwengulwa lo bhuti eselele lo sisi eseyidelile nje, uthi wamuzwa lo bhuti eseqeda, uthi wezwa sengathi uyamitha. Uthi kwaba nalokho kunyanya nje ukuthi yini ngathi lenja iyangimithisa manje. So wathi mayese thola ukuthi usekhulelwe, emqondweni wakhe lo sisi uthi kwahlala nje ukuthi kushuthi ngikhululiswe yilenja le esho lo bhuti. Uthi kwahlala nje ukuthi ngikhuleliswe yilenja. Uthi ke wahamba isikhathi ke wateta my sister. Isigameko lesenzeka ngo-October 18 ngo-2020. Kushuthi wateta ngo-2021. Uthi mase tetile, uthi ingane yakhe angithi kuyena njalo njobe ekhulelwe nje lo 9 months lokho ecabanga lo bhuti, yebo ngikhulelwe ngangisuke endodeni yami, kodwa akusuki nje lo bhuti lento ayenziwa yilo bhuti lo wayekade ihayikhile. Uthi wayenokulinda ukuthi mhlambe lo bhuti kuzokwenzeka amfonele, kodwa wabuya lahla lelo themba ukuthi awungeke. Nesibongo esashiwo ubhuti sakwa, angazi noma lo bhuti wathi ungakwagumbi yini, wathi usebenza epolice station kwaNongoma. So kodwa lo sisi uyabona ukuthi lento yayishiwe lo bhuti wayedidisa lo bhuti, ngoba akekho umuntu ongenza le yanto eseyichazile. So into ebhlungu ngalo sisi uthi thema esetetile, ingane yakhe ayifani nobaba wengane. Vele ke phela ukuthi ingane ayifani nobaba wengane akusho ukuthi akuyona kababa wengane, kodwa uthi ingane yakhe mayeyibuka ayifani nobaba wengane. Manje into engasayazi kahle lo sisi ukuthi ngesikhathi ekhulelwe emqondweni wakhe wayethi mayethinta isisu acabangelo yabhuti noma ingane isizelwe. Uthi mayebuka ingane yakhe uvela acabange lo yabhuti. Uthi kuze kugcine manje mayebuka ingane yakhe ebone sengathi ubona lo yabhuti, ungathi nengane manje kugcine sengazi ukuthi isifana nalo yabhuti wayemdlwengula. So that is very painful, ngoba uthi kwesinye isikhathi maye nobaba wengane nengane ikhona ivele ifike lento emqondweni, mayibuka lengane kube sengazi ukuthi bese ecabanga lo yabhuti, kuze kube ayifani ingane nalo yabhuti, kodwa kuyena emqondweni wakhe njalo mayibuka lengane kuvele kufike lo bhuti emqondweni, kuze kube uyazi ukuthi into mawusuyakhile emqondweni iba njalo noma ingenjalo. Musuyakhile nje emqondweni into iba njalo. Ngesilungu bayibethi angisazi bayibethini ngesilungu, kodwa bechaza khona lokho ukuthi into mayisisemqondweni igcina kuwena isiyenzeka in reality. So nalo sisi uthi njalo mayibuka lengane khona into evele ifika ithi nje shazi, kube sengathi vele ecabange lo bhuti, kube sengathi nengane so uyesaba nokuyokwenza iDNA no babuwayo ingane ukuthi aconfirm. So this is very painful, it's very painful. Kodwa kuyodwa into engifuna ukuyidlulisa einsizweni lezi einayimoto
ezike muzazi nje ukuthi unokuhayikhisa abantu besifazane. Iyodwa into engifuna ukuyidlulisa. Uma uzazi ukuthi unomuntu unemoto ukuhayikha umuntu wesifazane and kuke kukufikele emqondweni ukuthi mawuhayikha umuntu bese uthatha iadvantage noma wake wamdlwengula umuntu wesifazane umahayikhile. Woe unto you. Ngeke kugcine wena. Nawe nosacabanga ukuyenza leyo nto, ngeke kugcine wena. Into izithi iboshwa ziyokubamba intambo zolwembu. Zayisho njalo iboshwa zithi ziyokubamba intambo zolwembu uma ikhuluma ezikhuluma ngama cellphone, zikhuluma nabantu bazo, mhlawumbe ikhuluma nentombi, intombi siyedelela ngaphandle, mhlawumbe ikhuluma nomngane useyedelela ngoba phela umuntu meseboshiwe indlela abantu ababekuhlonipha ngayo ayifani ngake ngayichaza lento mawusungaphakathi. So ziyayisho njalo ke iboshwa mayishwabulela umuntu ongaphandle zingaphakathi. Awusibani ngicela ungiphi airtime mfethu, angithengele iwell call, angithengele ugwaya, angifakele imali engaka, mhlambe seyabhampa lo muntu ongale, bese zithi iboshwa ziyokubamba intambo zolwembu. So nawe wena uhayikhisa osisi bese kuba khona okwenzayo ubona uthatha ziyokubamba intambo zolwembu. Asiyeke le yanto. Asiyeke le yanto. Le ukuhayikhisa abantu ngake ngakhuluma ngodaba olu very painful lomunye usisi wayesuke push up stine emanguzi wareshwa insizwa yamrepha lo sisi nengane yakhe lo sisi. Ingane yayifunda grade bani, grade abaphansi, azi noma yayi 6 years 7 years yentombazane. Lo bhuti wayidriver wabiza umngane wakhe warepha lo sisi, umngane warepha ingane. It's very painful ngoba njoba urepha ingane nawe uzozala ukuthi awukazali. It's either uzele noma usazozala. So it's very painful. Cabanga lo sisi engikhuluma ngaye uhlezi nesoka lakhe kumnandi unengane kodwa emqondweni wakhe lengane kube kufika ukuthi eyaleli yasoka. Isimo lesilosiso owayengeke ekwazi ukusipredict ukuthi simphathele ini. So bengithi angidlule kulolu daba ngoba luyangithinta kakhulu. Sizele sinezingane, mhlambe nawe lapha ekhaya uzele unezingane. Uma mhlambe ekushereni indaba ezifana nalezi, njoba ngeke ngasho ukuthi angingakho ngoba sithanda ukukhuluma indaba zabantu, kodwa we are giving you ama signs ukuthi uma ibhadi likulandela kwesinye isikhathi ama signs asuke khona ukuthi nali ibhadi lingilandela, ake ngiqhela, ake ngilibalekele. You understand? Thank you.